أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi futhi asithumeli isithunywa emhlabeni ngaphandle kokuthi sibe ngumlethi wezindaba ezimnandi. Isithunywa masiza emhlabeni silethe izindaba ezimnandi nani? Nomxwayisi, nokuxwayisa abantu ngezinto ezirong umdali angazifuni. ويجادل الذين كفروا بالباطل. Allahu Akbar. Nokuthi kepha labo abangakholwayo, nokuthi kepha labo abangakholwayo baba nenkohliso. Allahu Akbar. ويجادل الذين كفروا بالباطل. Laba abangakholwayo baba nani? Baba nenkohliso, bazoxwayiswa ngaloko ukuthi nina eningakholwa yekelani ukukhohlisa abantu, nikhohlisa abantu ngoba nikhuluma into eningayazi. Ngisaphinda futhi, amaNazaretha ashumayeza abantu into angayazi. AmaKristu ashumayeza abantu into angayazi. AmaRoma ashumayeza abantu into angayazi. AmaWatchtower ashumayeza abantu into angayazi. Abakhonza amadlozi nabo bafundisa abantu into abangayazi. So umdali uthi isithunywa mangabe size kini sisuke sizonixwayisa ngezinto ezinjalo. Yekelani ukushumayeza abantu into nani eninganaqiniso layo, into nani eningayazi, into kwanina enixakile. MaNazaretha, nikhotha amavesi eBhayibhelini. Uma senginibuza ngalawo mavesi layo niyabaleka ningiphendule ngoba ayanixaka. MaKristu, nikhotha amavesi eBhayibhelini. Uma ngabe senginibuza ngawo anibuyi nize kimi ningiphendule ngoba ayanixaka lawo mavesi layo. AmaWatchtower ngokunjalo, AmaRoma ngokunjalo, abantu abakhonza amadlozi ngokunjalo bakhuluma izinto abangazazi. Mase uthi uyambuza ngale nto ayikhulumayo akayazi. Bese uyayibuza ukuthi ade ikhulumelana ngoba isimxakile manje. Okay. ليدحضوا به الحق. Allahu Akbar. Benze njani? Balulaza iqiniso. Baba nenkohliso abalulaza ngayo iqiniso. Kunendlela yenkohliso abeza nayo abayitshela abantu okuyindlela abalulaza ngayo iqiniso. Njengokuthi nje uJesu indodana kaNkulunkulu. Mawusothi uyambuza ukuthi awuyichaze lento oyichazayo akayazi kodwa uyayikhuluma ngomlomo kodwa akakwazi ukuyichaza. Mawusombuza ukuthi ubani unkosikazi kaNkulunkulu usufana nomuntu osile. Njengokuthi nje uShembe uNkulunkulu. Mase umbuza ukuthi uShembe uNkulunkulu kanjani kade ebhoshi njengami nawe. Usufana nomuntu okhuluma kabi, angeke aza kuphendule. Mase umbuza ukuthi uShembe wafa kanjani kanti uNkulunkulu, angeke aza kuphendule. Kodwa uyayikhuluma lento ukuthi uShembe uNkulunkulu. uJesu uNkulunkulu. Mase umbuza ukuthi okay uJesu uNkulunkulu. Wayebalekelana, wayebabefuna ukumshaya ngamatshe. Wayekwakhona izinto ayengazazi kanti uNkulunkulu. uNkulunkulu onjani abuya khohlwe, uNkulunkulu onjani obuya lale, uNkulunkulu onjani obuya shele. Usukhuluma kabi futhi mawukhuluma kanjalo.
kodwa bayayikhuluma lento ukuthi uJesu uNkulunkulu, bayayikhuluma lento ukuthi uShembe uNkulunkulu, bayayikhuluma lento ukuthi uMaria umama kaJesu uNkulunkulu. Babuye bayijike bathi Holy Mary Mother of God akasese uNkulunkulu sekumama kaNkulunkulu. Yonke lento abayikhulumayo babheca nje amanga neqiniso, bayahlanganisa bavala iqiniso ngamanga, into abayaziyo ukuthi ayikho. Yayibona? Wattakhadhu ayati wama unziru huzwa. Abagcini ngokwenza lokho, kodwa benzani? Benza izexwayiso zika Allah zikaMdali baziphendula ihlaya. Uma ngabe betshela ukuthi into esoyi wrong bayiphendula lento leyo bayenza ihlaya, bayenza into yokudlala, abayithathi serious, abayithathele emqondweni. Kodwa kunye kungichazayo ukuthi noma imbhalo kaAllah, imbhalo kaMdali, izexwayiso zakhe ungazenza ihlaya, kodwa ukhohliwe ukuthi uzofa ngelinye ilanga. Uzokubamba, uzobuyela kuye uthanda ungathandi. Noma ungazi imbhalo yakho uyiphendula ihlaya, wenza ama-jokes ngayo. Njengoba nisibuza nje ukuthi judgment day iza nini, ilanga lokwahlulelo liza nini, ithi ngikutsheleke mfowethu nawe dadewethu, elakhi ilanga lokwahlulela lifika the day ucimeza kokugcina. Seliqalile elakhi ilanga lokwahlulela, kodwa ayilela the main one, leli elikhulu lapho kuyobe kubhubha khona yonke into khohlwa. Bheka leli lakho lokubhubha kwakho. Elakho-ke ilanga lokwahlulela liqala the day wena ucimeza kokugcina, uvala amehlo kokugcina ungaphindi wavule, seliqalile lakho ilanga lokwahlulelwa. So vula ingqondo-ke mntu wakithi, vula ingqondo mfowethu, vula ingqondo dadewethu. Bonke labantu laba abazibiza ngabaholi benu bayanidukisa, bayanilahlekisa, bayaninhlanhlathisa. Mina ngisho angihlonizi. Uma ngabe uyaphika ngichallenge ungitshele, ngithi mina umbhalo akusho mina, uAllah uMdali kwiQuran engcwele uthi wonke amaNazaretha ahamba ebumnyameni, uma ungafa uyinazaretha uya ekubhuthisweni uye esihogweni. Wonke amaKristu ahamba ebumnyameni, uma ungafa ungumKristu uya ekubhuthisweni uya esihogweni. Uma ungafa uyiwashtawa, wonke amawashtawa aya ekubhuthisweni aya esihogweni. Uma ungafa ungumRoma, wonke amaRoma aya ekubhuthisweni aya esihogweni. Uma ungafa uyiHindu, ukhonza izithombe, wonke amaHindu aya ekubhuthisweni aya esihogweni. Uma ungafa ukhonza amadlozi, ukhonza amadimoni, ukhonza amathongo, ukhonza abakini abangasekho, bonke abantu abakhonza amadlozi, abakhonza amadimoni, abakhonza amathongo baya esihogweni. Uma ngabe uyangiphikisa, yenza ivideo ungitshayele nje bume, ngize ngizokutshela ukuthi yisiphi isizathu esenza ukuthi nonke nina enginibalile manje niya esihogweni uma ningazange niphenduke, naphendukele ekuthinini, naphuma kulobu mnyama enihamba kubo, nabuya neza ekukhanyeni, nazokhonza uMdali wenu ngobunye bakhe, ningamhlanganisi nalutho, ningamxubi nezidalwa zakhe ngendlela yena afuna ukuthi akhonzwe ngayo ngokwentando yakhe. Uma ningakwenzanga lokho angihlonizi, ngithi wonke umuntu ozohamba emhlabeni enganabo ubudlelwane beqiniso noMdali wakhe, engamkhonzanga uMdali wakhe ngeqiniso, loyo muntu loyo uyesihogweni. Limile nje iqiniso lapho, alijiki. Seningangithuka-ke nigcine la nithanda khona nithi ngigxeka amabandla abanye abantu, i-Islam nayo igxekeni. Mangabe khona nikubonayo okubhedayo ku-Islam, ukhulumeni sizokwazi khona sizokuyeka. Sengathi uMdali angasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.